restaurant ngoba bangiguqeli phansi mabeletha ukudla. Ufuna ngikuqele? Yebo makoti wakithi ngifuna nje mangabe ungilethela ukudla uguqe phansi, angingene restaurant ngoba bangihloniphi bavele bakulethe nje. Ngoba phela wena uyinkosi wena. Kumele bakuhloniphe ngendlela. Makoti wakithi ngiyokhipha zonke inkomo ngiyokulobola nenja yakho. Engaki. Zonke oyofuna ngizokulobola nenja yakho leyo ojwayele ukuhamba nayo emotweni. Uzokulobola nomgodwe wami. Nenja yakho impela ngikufuna konke, mangabe uyathakatha nemfene yakho ngizokulobola nje uze nako konke. Yazi ngathi ungidlalela ngathi ukhuluma ngale ngoma kaMbongeni Ngema. Ukuthi ngidlise lo muthi, letha lo muthi ngizozidlisa mina, ungabi nenkinga yoza la. Nami impela ngifuni bangikhiphisa idliso mangabe senginawe ngangiphinde ngidle inyangwenya. Usile yazi Nadia, say hi. Oh, sorry. No idea what you got. So good. There is a Zulu moment here. You really need to learn Zulu. Yeah, because I can't help you here. This is Big Zulu. I don't know if he's even allowed to speak English.